Ngiyakubona Abuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungele ukufunda isiZulu zingane. Masifunde amagama amasha. Shono emva kwami. Iphepha. Ingilazi. Amathini. Amabhodlela. Iphephandaba. Ipulasitiki. Insimbi. Kuhle, sekungaweke manje. Ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Kufanele sicoshe izibi. Kufanele songe amanzi. Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle Abuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Re mo kgweding efe?